Ngifisa ukuzibongela ngale video engiyenzayo. Njengoba bazi abantu abaningi ukuthi namhlanje bekuyiwusuku lwesibili lama awards. Ngifike ke futhi ngahlabana nge-award yesibili ye-Best Male Artist African. Ngaphuma phambili. Isho lukhulu ke le award ngoba isho ukuqokwa njengomculi owenza kahle e-Afrika, not KwaZulu Natal noma e-South Africa, but e-Afrika yonkana. So ke ngiqokiwe ke la, ngase ngihlabana khona lapha e-America. Lena ke yesibili esilale nayo izolo, indondo kube eye-Best Independent Artist African, la khona ababuka umculi okwazi ukuzimela, enza izinto ezimele ngegama lakhe, ngaphandle mhlawumbe ezibe ngaphansi kwekhampani, but ekwazi ukuthi enze izinto zenzeke ngaphansi kwegama lakhe eyimele. Uqokwa-ke kwami kusho lukhulu kakhulu ngoba kusho ukuthi ipanel le esebenza internationally, ekuyiyona yenza ucwaningo, i-research kona wonke amazwe, ikwazile ukuthi e-South Africa ifike ibuye nami, yabuya nami ngiphila. Namhlanje ngila e-United States, ngihlomule ngey'ndondo eziwu-two, Best Male Artist African and Best Independent Artist African. I'm so grateful, ikakhulukazi bona bonke abantu abangisapotile. Ngakhuluma ngama-donation, ngikhulume ngawo wonke umuntu obe neqhaza ohambeni lwami lomculo. Today is where we are. We are at Los Angeles, United States of America, holding two awards ngohambo lwethu esaluqala 15 years ago. Today kula olusibeke khona. Ngibonga kakhulu kona wonke umuntu ongisapotile kuze kube la. Maskandi, this is yours. South Africa, this is yours. Everyone who loves music, this is yours. I will never been here if it wasn't your help and support. Thank you very much. Bese ngibongela inhlamlenze uKhuzani umfoka Mpungose. Sizwile ukuthi uwine iaward enhle kakhulu phesheya kwelwandle. Siyabonga kakhulu, mfoka Khuba. Le award ke, mfowethu, akuyona yakho, eyethu so maskandi. Siyabonga kakhulu ukuthi uhambe wasilandela yona ukuyomela thina lapha yana, mfowethu. Eyakho ngoba izohlala kini, kodwa eyethu sonke. Ngiyanicela ke, bafowethu, ukuthi nithenga amathikithi. Siya lapha kuyigcwalisa ngeyi-8. Cela niphume ngomningi, bafowethu. Nathi sibe sikhona sama legend. Nithenga amathikithi, sizondlalela ingoma emnandi. Sithi up, khupha up nge award yakho enhle oyiwinile, mfowethu. Siyabonga kakhulu, okuhle kuqhubeke. Nabafowethu abasazokhipha, sicela nje konke kuhambe kahle. Nathi ke ama SAP sizokhipha evikini le-15 iyeza album yethu entsha sinocela zimnike, eyaziwayo ukuthi ama SAP, lapho sithake khona lo ashuni wethu esavela ngawo, mhlambe ke nemthonselo ethile ushuni osukhona njengamanje. Siyabonga kakhulu, bafethu. Sizocela support yenu. uNkulunkulu abe nani. Danko.